realized that they were unschooled, ordinary men, they were astonished, and they took note that this man had been with Jesus. Ithi ngezulu. Bamangala. Yes. Babazi ukuthi kade benoJesu. Bazi ukuthi kade benoJesu. BenoJesu. Amen. My subject today would have said being empowered by his presence. Amen. Kuthi hamba ube noJesu. Amen. Iba endaweni la kunoJesu khona. Amen. Ungahambi endaweni la uJesu angekho khona. Amen. Uma unoJesu kunezinto ezibonakalayo. Yeah. Wena nanoma ungeke usho, kodwa kunezinto ezosho ukuthi bowunoJesu. Amen. Kunezinto nanoma ungayifihla, kodwa kunezinto ithi iBhayibheli uPetru wayifihla. Ithi iBhayibheli bathi makhulu bathi nokusho kwakhe kunento ekwenza ukuthi iexpose lento okade uyidla. Ake silethe ku standard grade, sesiyahamba sesiyavala manje. Uyabona ungaba nomuntu ophuza iCoke ungekho, kodwa uzothi mawuhleli lana iCoke izibuyele, uzozwa ngayisika bhodla, uzothi lo bekaphuza iCoke. Hallelujah. Angisho kunale Coke lemnyama bese kube nale Coke le enye lena. Hallelujah. Nanoma ngasho ngolutho, waphuza le enye iCoke lena, azithulele nje, azigqokile isuti futhi ningacabanga ukuthi maqala khuluma uyayizwa ukuthi leya Coke seyabuya ke manje, ngoba yena uyidlile. Hallelujah. Amen. Lento engaphakathi kwakhe sekuphuma yona. Now the Bible says uPeter no John bayabanjwa after baqeda kuphilisa omunye umuntu obegula, baphonswe ejele. Meqeda kuphonswe ejele ngoba kusebusuku, ithi iBhayibheli there are some people abasindiswayo ngenxa ukuthi bezumlayezo obushinyayelwa uPeter no John. Ithi iBhayibheli bahlangana bonke benza icourt nyana ongathi ikangaroo court yokuthi no ababoshwe. Abo Peter no John babaphuma bathi kahle kahle fanele silalele bani, silalele nina noma silalele uJesu, ngoba thina silalela lo sazi ukuthi unamandla okusiphilisa, unamandla ukuthi asenze sibe free even when we are arrested, kodwa uyakwazi ukuthi asikhiphe. The Bible continues and says bezwa ngamandla abo nangokukhuluma kwabo ukuthi labantu akasiyabantu nje abazihambela babodwa, abantu abeve noJesu. Now let's do this. If you go in the same book, chapter 16 verse number 16, and wehle nayo, we find a similar story. La khona uPaul noSilas, elithi iBhayibheli bavela bathola bekukhona owesifazana noma intombazane encane ebeyiloko ihamba iyenza imanga, igila imanga, ikhuluma itshela abantu ngekusasa labo, kanti isetshenziswa umoya othizeni. Kunabantu abasebenzisa le ntombazana bazi ukuthi bathola imali ngayo. Ithi iBhayibheli kuverse laka 18 or 19 ithi uPaul noSila sebakhathele bajika bathi ngegama lika Jesu moya omubi uphuma. Wathi umoya omubi aqeda kuphuma kuye, abantu labana abanikazi balomntwana bakwata, bathi maqeda ukwata bathi no ababanje baphonsele ejele. Bathatha uPaul noSilas baphonsele ejele. We find now there is a similar story of what has happened ku chapter 4 sithola ku chapter 16. Laba bastopa lokhu uSathane akwenzayo ngalo ntombazana. Maqeda ukuthi baphonsele ejele, mabafakwe ejele bayangena ngalena baqhubeka benza lento babayenza. Ithi iBhayibheli ebusuku baqala bahumusha, baqala benzani, they worshipped God. Bangabheki isimo salaba khona, babheka ukuthi abaqhubeke bashumayele. Siyaqeda kunala siyakhona. Can I tell you bazalwane, ithi iBhayibheli uma baqala bahumusha, ithi iBhayibheli uma baqala baworshipa, ithi iBhayibheli uNkulunkulu wezwa ukuthi kukhulunywa ngaye.